aliko igama elimnandi igama lakho Sifunda verse number 35. Sifunda verse number 36. Angenibulise nonke. Inceku zikaNkulunkulu siyabingelela umpostoli uNdaba. Umuntu wasezulwini asibingelele bathandekayo indoda kaNkulunkulu Mgiliji. Umuntu wasezulwini umpostoli uNhleko. Sibingelela bonke abagcotshwa bathandekayo. Sibingelele abazalwane bonke. Sibingelele nabahlobo bethu namhlanje abasizwayo emarenke emabhasini emgwaqeni abadlula ngendlela sanibonani ngegama lika Jesu. Uamen akuwona open air ngazi wakuphi sanibonani ngegama lika Jesu. Sibabingelele phansi ematafuleni abedayisa khona sanibonani. Sibingelele ebhasini lapha edlulayo sanibonani. Sizofunda izwi lenkosi kafishane bahlobo bami. Nginomyalezo ophuthumayo inkosi ngithume kuwe namhlanje. Ngicela nje noma thujahe kangakanani ushaya iphoze encane nje. Ngoba le message iyaphuthuma.
Mawuyizwe kahle, your life will never be the same again. Asifunde izwi lenkosi ke, ngicela ungifundele ndodakazi, chapter number 4 Mark. Sizofundani uverse number 35. Mase siyathandazana, ngibiza umuntu wasezulwini ezothandaza. Verse 35. Verse number 35. Ngalolo suku sekuhlwile wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Bamba futhi phinda sisi, abezwanga laba bantu bayadlula, abanye basalalele. Funda sisi. Ngalolo suku sekuhlwile. Into ofuna uyibambe la ukuthi kusebusuku la. Ngoba lithi iBhayibheli uJesu lento uyiqala kusebusuku. Funda sisi, abezwanga laba bantu. Ngalolo suku sekuhlwile. Leli gama lokuhlwa lisho kubusuku. Ngoba into kaJesu mhlobo wami ayihambi ngexesha labantu. uJesu akanqani nje ukuqala indaba ebusuku. Ngalesikhathi bonke abanye bethu kusebusuku manje ayisekho into engenzeka mase inkosi iyaphakama. Ngoba uJesu simuse ekhuluma ebusuku. Kodwa ngizoshumayela nje la eThekwini angazi-ke kahle, kodwa ngizomemezela inkosi angenazi ikhathi. Noma kusebusuku uyakhuluma. Angazi ukuthi ubani engimshumayezayo ngoba ama-seasons ethu abafane. Kukhona umuntu ola othi kusebusuku, kodwa namhlanje ngizome ngenzeka, kodwa sithi uJesu ekhuluma ebusuku. Lithi iBhayibheli kwasekuhlwile. Nithulelene eThekwini bathandekayo. Lithi kwasekuhlwile. Angazi ukuthi ubani engimshumayezayo, mhlawumbe uma ebheka impilo yakhe uyabona ngathi kusebusuku. Kodwa sikuthola uJesu ongenazi ikhathi noma kusebusuku. Uyayi-attend imeko yakho. Uthini ke ndodakazi, sifunda ngoba ngishumayela nawe. Ngalolo suku sekuhlwile. Sekuhlwile. Wathi kubo asiwele siye ngaphesheya. Kusho ukuthi number 1, ijeni noJesu iqala noma kusebusuku. Kukhona namhlanje abantu esomemeza kubo kushamandaba. Anandaba ukuthi isikhatsini. Kodwa ngizokumemeza namhlanje ukuthi nanga uJesu akuwelwe. Yini ngishumayela kanje bathandekayo? Wena usowela noma kusebusuku, noma uSathane usengrighte off. Wena uSathane ngeke isenzeka lento, kodwa ngizomemezela. Uyawela namhlanje. Uzowelela ngaphesheya. Number 1 kusebusuku. Number 2 uJesu asiwelele ngaphesheya. Zo2 into ufana uyibambe sithandaza. uJesu akakholelwa empilweni emndawonye. Sihlale too much la. Angazi ngishumayeza bani. Sihlale too much la. Impilo ngathi iround endaweni eyi1. Kusebusuku. Isizini ayivumi. Ikhathi ayivumi. Izimo ayivumi, yaqhamuka inkosi. Ngoba uma sebusuku kunyamalala abantu. Uma kusebusuku kubaleka abantu. Kodwa kukhona kwazi ukufela noma kusebusuku. Senzani namhlanje la iworkshop simemeza sizwane endulela inkosi. Akwazi ukukhuluma noma kusebusuku. Mhlawumbe sacela kwakhe ukuthi ayithi kuye miyeke wena kulalela wena. Ngoba wena uyazi ukuthi kusebusuku. Izima ayihambi kahle. Kodwa uthi uJesu siyawela sengaphesheya. Akakholelwa empilweni emindawonye. Nithulelene esontweni bathandekayo. Uthi kuyawelwa kuyiwa ngaphesheya. Angizwela ke nali verse qhubeka sisithandaza. Base bemukisa isiqubu. Phinda futhi abezwanga labantu bahambe sebehambile. Base bemukisa isiqubu. Uma sebeqala uhambo, lithi iBhayibheli into oqala abayenza correct. Baqosha iqubu. Ngoba kukhona abantu angabadingi
uma inkosi sifuna ukwenza izinto uma uJesu esazoshintsha impilo yakho kukhona abantu ongabadingi ngizothandaza njalo manje uyabanjwa abakuzokushumayeza namhlanje nje ngizothi number 1 noma kusebusuku uthi uJesu welela ngaphesheya kodwa kufanele ukwenze xosha iqubu ngoba lento yokuwelela kwenye indawo inabantu bayo athi ngiphinda oba kuzwakala njalo uNkulunkulu makukhonta azoyenza uNkulunkulu wenza sure ukuthi ukuvumela ukuba udedele iqubu ngoba angeke wena ufike ngaphesheya inkosi la ikhona usabambe neziqubu ndawone uNkulunkulu kwabanye ngabadala ishintshile impilo yabo kodwa icycle yabo wrong kodwa kuzomemeza namhlanje nangu uJesu onamandla okukuwelisha ngaphesheya anandaba ukuthi background ithini anandaba ukuthi iqalekiso ithini ngizothi uyawela namhlanje uyangaphesheya okulungile ngoba ngithule kuzophinda ngithi zomemezela amandla okuwela wena uzowela noma uyathanda uthandi uzowela ngegama likaJesu uthi uJesu asiwelele ngaphesheya funda ntombazane yami base bemukisa isiqubu bamukisa isiqubu bahamba naye ahambeki naye iqubu mayisekhona ahambeki nayo kulungile ke funda sokubona ngelila njengalokho ebesemkhunjini mfuna ungibambela ubesemkhunjini funda wakukhona neminye imkhumbi ihambisana naye ungawarishwa la lithi iBhayibheli bekukhona imkhumbi eminye ihambisana naye kodwa ubengekho kuyo yonke imkhumbi umkhumbi abagibele kuwo kuyi1 kodwa kuzomemezela namhlanje alikho elinye igama alinikwe sabantwini asimele ukusindiswa ngalo lilodwa noma ingakhona eminye imkhumbi lilodwa ngophosa imicrophone manje ngiyayizwa manje intithi kukhona neminye njoba sizomemezela nje shula ba njoba shumayela la asishumayela eminye imkhumbi sishumayela wodwa phila mashada haleluya lilodwa igama elinikwa abantu insindiso lithi iBhayibheli ayikho insindiso ngomunye futhi alikho elinye igama elikazwa abantwini yayikhona imkhumbi eminye ihambisana naye kodwa wayengekho kuyo ngoba noma ingahamba kanye naye akusho ukuthi sikhona funda sisi wase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya funda sisi phinda lapho wase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya awusho thana umoya uhambe wrong son khuluma thana umoya uhambe wrong khuluma thana umoya uhambe wrong phinda wagcina thana umoya ulate ukuba ufika uJesu engakahambi uJesu engakangena emkhunjini mhlawumbe bekuzokhulunywa kodwa manje ufika late noma ufika kwasho ukuthi uzoshaya umkhumbi no Jesu abantu bafuna sithandazeni wafunda wemntaka Jesu wase kuvuka isivunguvungu esikhulu somoya amaza aphonseka phakathi emkhunjini amanzi angena emkhunjini umkhumbi wase waqala ukugcwala umkhumbi wagcwala amanzi kwavuka umoya khulumani kwavuka ini alisho kwavuka amanzi kwavuka ini umoya ovukile wanyakazisa amanzi okwathani khona amanzi angena emkhunjini lithi iBhayibheli umkhumbi wagcwala amanzi so ishumayele esontweni leyo ngelinye ilanga esontweni ngicela siyeke la
ngoba asikho ecaweni so ishumayele ecaweni kodwa ngibambela le kwavunguza umoya wafaka amanzi agcwala emkhunjini angizileke kuleyo so ishumayele esontweni funda sisi kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esikamelweni lithi iBhayibheli umoya uvunguza ufaka amanzi uJesu khona shona thanda uJesu khona ngifuna ukubuza umbuzo kanamhlanje ukuthi wenze njani uma kuvuka umoya engekho ngizomemeza namhlanje ngizokwethulela inkosi ezoba namandla ukuba nawe noma kuvuka umoya ukhona noma kuvuka iphepho ukhona. We serve God engashiyi ngekhathi zeyiphepho. Funda sisoba ngiphuthuma ukuvala. Kepha yena wayengasemuva emkhunjini elele esikamelweni. So ishumayela kahle esontweni futhi naleyo. Ukuthi kungena amanzi angena emkhunjini kodwa kuzwakala ukuthi iBhayibheli wayilele. So ishumayela esontweni nifika esontweni. So ishumayela esontweni ukuthi kuphi wayilele phila okungangena amanzi khona. Ngoba lithi iBhayibheli umkhumbi wonke wawugcwele amanzi. Kodwa kuzwakala ngendoda kuthiwa yayilele. Futhi alishi yayilele emanzini. Kusho ukuthi amanzi ubengena emkhunjini khona indawo abakwazi ukufika kuyo. Abethi mayefika la kulele khona umaster. Athi amanzi singadlalela kuyo yonke indawo. Kufanele simhloniphe umaster melele. Asikwazi ukuthinta umaster elele. Lithi iBhayibheli wayilele esiqameleni esomile. Elele embhedeni owomile. Emkhunjini ogcwele amanzi. Kanti ubani lesimshumayelayo? Kanti ubani lesomphakamisa? Ala khaba. Somshumayela kahle esontweni asimbambe. Sombambe esontweni asambeni. Funda mngane kaJesu funda. Bamvusa. Akhuluma. Bamenze njani khulumani phela? Funda girl uyashumayela wesisa awufundi. Bamvusa. Bamenze njani batana benkosi? Yes come. Bathini kuye? Yebo. Awunaki. Yebo. Nakuba sibhubha na. So shumela ngelanga yebo. Wayesevuka. Why awukhoshaba? Inkhona nibathandeka. Ngifuna ukubamba lezinto ezukhiye nje okunye kwesonto. Kodwa nakho kweopen air bangithatha izinto open air kuphela. Lithi iBhayibheli bamvusa. Kwasho ukuthi bavusa indoda right. Bavusa uMr Right. Uma bemvusa wavuka. Nginombuzo nje oyi1 ngiyadlula. Lo uNkulunkulu wakho omkhonzayo. Lezi thixo oyikhonzayo siyavuka yini uma uyivusa. Ngoba inkosi ukhonza into engavuki. Inkosi ukhonza into engaphaphami. Lithi iBhayibheli bakhona abanye uNkulunkulu banamehla baboni. Banezandla abaphathi. Banendlebe bezwa. Banenyawo bahambe. Wenze njani? Bafika ikhatha inzima. Uyavuka yini? Lithi iBhayibheli bamvusa. Ngiya-editha la ngithatha se-open air kuphela. Lithi iBhayibheli bamvusa. Wavuka sikhuluma njani wavuka. Ngoba lo simkhonzayo uNkulunkulu ovukayo. Wenze njani bathandekayo? Awumadoda kube sesontweni ngabe sengene ekuvukeni kwakhe manje kodwa kuloniyeka obi-open air. Khulumani wenze njani bathandekayo? Funda sa. Wayesevuka. Wavuka. Wakhuza umoya. Number 1. Yini kade semkhunjini? Ayi awumthuleleni manje. Yini kade semkhunjini? Yini semkhunjini? Kodwa masukana wenza njani sifunda? Wavuka wenza njani sifunda? Wakhuza umoya. Wavuka wakhuza umoya. Wayamanzi. Wakhuza umoya. Siqabana nomoya. Asilwi nawe. Silwa nomoya. Wayeka amanzi. Wakhuza umoya. Ungasikwateli tututu ungasikwateli. Ungasiphathekeli kabaxabene. Sixabene nomoya.
usahlupheka ngeke sithule usabanjwa ama-drugs ngeke sithule usabanjwa idakamizwa ngeke sithule amadimoni asethe kwakho ngeke sithule asilwi nawe silwa nomoya. Somebody say Jesus. Wavuka wakhuza umoya lakhosha umoya amanzi ayabonakala umoya ubonakala amanzi ayabonakala umoya ubonakala wathi uJesu lalelani yonke into enibonayo ayizalwa ilento enibonayo izalwa ilento eningayiboni mina ngisolwa nalento eyikhozi uyabona njengoba soshumayela uJesu sizokunikeza isolution and a genuine one. You have tried kodwa still namhlanje sokunikeza onqoba umoya funda khela ngoba khona ivesi lokuphuma nginikeza umpostoli wathi kulo ulwandle mana ke wakhuza umoya khulumani wenza njani yini rebuke la wayisethini olwandleni wathi kulo ulwandle olwandleni uyakhuluma kulo umoya uyawurebuke wena moya ngekhuza mase bheka ulwandle uyaxoxa nalo wathini kulo ulwandle thula uthi du ngithuleleni bathandekayo wathi lilwandle thula uthi du kodwa lalingeke lithule engawukhuzanga umoya ngoba bele ngawuthulela isontweni. I wish I can preach somewhere ngoba ngokungena ngaphansi kwe-robot lapha lalani bantwana benkosi ulwandle belinganyakazeli ukuthi akubhekele namhlanje awuzoneli awuyiphuzeli ngiyangizwa ini bathandekayo kukhona umoya awuyihlupheni kukhona umoya njengoba sibona simla namhlanje sizolwa nomoya khoza umoya wathula ulwandle funda ke wangamuka umoya kwaba khona ukuthula okukhulu kodwa nikhona nibathandekayo eThekwini lithi iBhayibheli umoya mawunqamuka kwase kuba khona ukuthula ngoba akwenzeki lutho umoya ungakanqanyulwa uma kungadiliwe nalento yiyona eyikhozi inkingi iyaqhubeka. Hayi funda ke singijakele ivesi le wathi kubo wayesathini yini ukuba nesabe kangaka na yebo qhubeka myeke sombona esontweni lapha yini ukuba ningabi nakukholwa na ifaith soyikhuluma esontweni akuyona ese-open air funda besaba ngokwesaba okukhulu khulu kusoba qoqa ke lila bathi omunye komunye nayo-ke sivujahile kanti lo ungubani mana-ke ngoba leyo fani sisheshe iphuthume lithi iBhayibheli bathuthumela bebona ulwandle libhawa bebona umoya ubhawa base bephendukela komunye bathi bafowethu le ndoda esiyigibezile kanti ubani lo kodwa memeze eThekwini ukuthi njengoba sila kwi-open air kanti ubani lo lokhu nomoya nolwandle kuyamlalela. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Somebody say hallelujah. Ubani kanti lo akuthi ngimchaze namhlanje ubani kanti lo lokhu umoya nolwandle bekwakhuluma yena kuvula indlebe bathi ziyaqhizana lezi zithi kanti ubalo sithi hey sasamlayisha umuntu singamqondi hey besithi nje sithatha just an ordinary Jew besithi umJuda nje ojwayelekile kanti ubani lo ngoba kwesisikhathi uthi umamukela kungabonakali yazi ukuze kubonakale nini mhla kuvuka iphepho ukuthi kanti ubani lo mhla kuvuka izitomo ukuthi kanti ubani lo kodwa ngishumayela mhla kuvuka abathakathi ubekubona weqa izinto ezibekwe abantu bekubona weqa imililo bekubona weqa imithi bekubona weqa amazwa weyimfamona baqala ngaloso sikhathi kanti ubani lo
ngiqedile ukushumayela. Jesus. Ake sithandaze namhlanje. Kanti ungubani lo? Nokuba nomoya nolwandle kuyamlalela. Namhlanje nasesithandaza khona into engifisa uyibambe ukuthi uJesu ukhuluma amazwi uthi asiye ngaphesheya. Bese lithi iBhayibheli yayikhona neminye imikhumbi. Number 3, iziphepho endleleni zigaranteed. uJesu khona emkhumbini wakho noma akekho. Kodwa isiphepho sifikela wonke umuntu osolwandle. Uma